Nangu mfowethu ufundile angena amapheji asemakhulu bafowethu ngomusa kaNkulunkulu so nje uma kuvela izinto kanjalo siyakwazi epheji sithi hayi nangu inkunzi yami nangu uThemba lo nangu bani ucela ukuba intern baningi abafowethu abasho amatoho kanjalo uyazi intern ungaye intern Impela kunjalo. nami ngaba yiyo HR manager HR manager. ngiyaqasha ngicoshe ngikutrain Phetha. Phetha. Hayi siyabonga mfowethu, siyabonga kakhulu esikhatsini. Siyabonga kakhulu esikhatsini. uprevious Yebo sifisela kodwa yazi ukuthi bafowethu yazi umuntu ozamayo ngimhlonipha Yeah. kona yami inhliziyo yami ukuthi angazi ukuthi kanjani and wona-ke uzomlanga uThemba Hayi mase ngumkhosi. uthembeyanani la Umunye nomunye nesikhathi sakhe futhi asimvumele nje naye izinto zakhe zimkhaya njalo. ayami leyo ngalo Yeah. maze ngithi uyalanga manje Yeah. yabo kodwa uphile kodwa uhlonipha abantu Siyabonga.